Eh uyena wangishela vele. Yibo. Oh. Ngishayelani nje mfethu? Uthi njani? Ngishayelani? Uthi njani? Uyena vele wangishela uyena. Usaphila? Hawu. Nje mfethu yini mfethu? Yini Hayibo. mfethu? Mavicani ngiyeve ngifuna ukuthi ngize ngiphephe bese ngihlanganyela nonke. Hamba ngempela sigedlemba mfowethu. Hawu. Awuyena lo muntu. Ah, eyi, ekugcineni sithando sami. Andikho right ke tana. Umtshebe undigadile zonke ezi ntsuku and ngoku andiboni uba ndisazokwazi uba ndikubone. Hawu. Kanjani manje? Ewe kaloku since wasibhaqa sindawonye ngalaa mini and ke wasibhaqa sincamisana, ngeke ndikwazi even uphika ke because wasibhaqa mos. Yabona-ke ngalapho-ke ayi nami angimsoli. Ukube bekuyimina nami bengizodina. Manje awusho-ke angeke uze ukwazi nje ukungibona noma kancane. Kaloku uzondibona. Angingajabula kakhulu ayikho inkinga uma usho kanjalo. Noma kungenzekanga ayikho inkinga ngizokwazi ukuthi ngilinde. Ngeke ingenzeki mos, namhlanje uzondibona. Qha into nayo ke ndicela uba singadibaneli kulaa ndawo siqhele udibanela kuyo. Sidibane phaa esitolo because ngoku uNtshebe uyayazi mos laa ndawo. Okay, ndicela uze ugade ifowuni ke. Ndicela ugade ifowuni. Ndizokufowunela ngoku. Hhayi khululeka vele yami mina ifoni ihlezi isekhukhwini. Lokhu engezwa nje kuthiwa umakhalekhukhwini angihlukani nayo. Awufuna amancoka nini wena? Ave sendikukhumbula shame. I can't wait to see you, comedian lam. Okay, bye. Gade ifowuni. Awuke, ayi lwashintsha usuku lami-ke manje. Into engiyimunca. Yo, yo, yo. Engadla mina eyi. Eyi bese siside isikhathi yezwa. Iwangizama lo muntu ibu. Shamazingi. Ngeke. Kuzomele ngibambe le ndoda. Hey nkabi yami, uthi uyalibona kodwa uqhelelo selukhona la phakathi kwethu samagenge. Ya nkabi yami, eyi ngiyalibona. Nani nesizathu we futhi ngiyasibona isiphi esidala lonke lolu qhekeko lolu. Usho kanje? Ya impela ngicabanga ukuthi ngiyazi. Khuluma nkabi yami yini? Ncayi, yilo muthi walo mfana phela. Uba uSigedlemba? Akekho omunye. Phela bese lo mjida sasiyihlalela sonke bethi esitolo sishayela ama-drink indaba yoniwe uNkosi. UNkosi wafika nebhodlela. Bayifika nebhodlela uyabo kwaba khona lokho nje nomjida. Sase sihamba siyofuna nathi lo muthi wawuthi ushaya eceleni. Oh, okusho ukuthi uyayiqinisile uNkosi imethi lo mjithu uthwebule inhlanhla zethu. Senze njani thina? Sangamlalela. Khona impela kwaba njalo kwabuka sengathi nje ya, singabantu abanomona ekugcineni kodwa loo nto kusukufanele siyilungise. Ya, uqinisile kuzomele siseselinyathelo lento. Ngiyakutshela-ke mfethu, ngithi nje ngiyaqhamuka nje lapha besezoyiqabula njengane yasekhaya. Noma mhlampe ubeseyiqabulile wena njengoba ufika nje ubesezoyiphinda futhi. Uthi kunjani? Hayi hayi bafa angishongo lutho, hayi angishongo lutho. Kodwa mhlawumbe uqinisile yazi. Mhlawumbe useqabule njengane yasekhaya besethi ufuna ukuyiphinda. Ya bafu uqinisile. Phela lo mjida lo usebenzisa umuthi omumbi kabi. Nginesho nje la ikhona ingane yakini imthanda ukufa. Mina ngamthanda. Uzomeka ngenkani futhi azeni sokukhuluma into cause iyangicasula. Oh, hayi bafo ngiyakuzwa. Kodwa nabafa awuboni ukuthi wena njengoba ula yona la ikhona ithola ithuba lokuthi iphume kuyena lo mjida lo. Ya, yazi uqinisile. Bakusolani kanti? Ngize ngithole mina lento lo wena ongifakela lo layini lo. Umngane wekhethelo wena ngane. Awufani nalaba abanye abathuli. Ya, phela wena umngani wami. Phela bafa abangani futhi bayabhekelelana. Ngiyaphakamisa mngani wami. Hayi, kulungile mngani wami ayikho inkinga. Okwamanje bafu ungabe uhamba ushona ngakhona ngoba phela mhlambe ngeke uze uyifice nje kimi. Ya, mhlambe yazi ngiyobaqalaza. Qoyi. Hayi ngizokubona kahle. Sure. Ewe, bheka uthe ngabamba ifoni ngoku. Hayi bo, Mfondini kunendima apha awuqhamuki. Bendikucele nje nathi ucela ukuze uba ugade ifoni utheni ngoku? Kaloku khawulezisa. Wena ingathi awazi uba ndiphume kanzima kanjani mina apha endlini. Ngoku khawuleza. Thatha ugawuzwa wena. Eh? Lenzeni ngoba ndibamba ndimo ndodwa nje apha. Eh, awungikhohleli ngeslim. Ngathi kuve ngiqhamuka nje la state ngazi phezulu amaphi umqondo. Uthina ntoni Tshebe? Ngikuzwile ukhona lo mfana lo efonini umtshela uzohlangana naye la. Ayo khandile nafoni nje mina namhlanje. Ngizokushaya wena. Cha ukuthini? Cha ukuthi mina lento engikhuluma ayikho. Cha. Futhi hamba ekhaya. Ayikho hambe ebheke ekhaya. Ka untshebe ntoni? Hamba ekhaya wena. Hawu. Wena uzofunda ungiqonde namhlanje. Uzofunda nje wena ongazi sezokubonisa abantu wena. Wena uzongazi wena. Nomodel hamba. Hawu. Uzongazi wena. Yazi futhi ngiyacabanga la. Ababili abaphume ngapha, nathi siphuma ngapha nabo ababili khona sokwazi ukukhava le ndoda singakwazi ukubaleka siyingungi. Eyi mina madoda angiyiboni umqondo omuhle le nto eniyihlelayo. We nakho-ke. Wena ikhona into okuvumelana nayo nje. Cha kodwa uma uthatha ukubheka-ke mfethu ngiphikisa into yokuphikiswa lana. Hayi kanti nami hayi angiboni kuwumbono omuhle impela loyo. Kufanele ngizame nje ukushintsha umqondo. Inini? Okay bafethu, ngesimenzi lutho lo muntu mfana lo simbuza umbuzo sibutheni into ayenzayo bese siyamyeka. Usuyakhuluma. Futhi mina ngizohamba noNjomane. Thina sizophuma ngala, nina nizophuma ngala. Yabona-ke leyo ntshebe ayikho-ke le nto. Yabo laba njengoba sebefuna ukuhamba bobabili ngeke beze. Hawu. Shuthi thina siyahlanya thina. Wena futhi ukhumbule ukuthi ngikweleta impama eyodwa wena. Uzoyithola futhi bhasobha amagama akho. Mfethu into yokuthi usigwebhana la ayisizi. Lo mfana ulapha ezansi uhleli. Kumele sengene ngokukhulu ukuphazima kweso. Ya Ntshebe uqinisile. Asambeni ngoba sekukhona oJohnsini iy'kora abafuna ukusishaya. Imali. Amyeke Njomane asambe. Myeke asambe inkabi yakhe. Wena fana wena ngelinye ilanga. Ngiyithanda indlela obusa ngayo ngami phambi kwabangani bakho. Kodwa-ke asikho lapho. Namhlanje ngikubize ukuthi ngizogonyulwa lapha kuwe. Yebo ngiyakusaba and nawe futhi uyakwazi lokho. Kodwa-ke amandla okwenhliziyo yami ebebuthatha wacabanga ukuthi nasempini yezandla ngangehloni. Isizathu sokuthi ngikubize ngaloluya suku loluya ukuthi ngiyakuthanda. Kodwa-ke sengizwana nenhliziyo yami ngitshele ukuthi wena ungithanda. By the way, indlela owenza ngayo ngaloluya suku. Thula Galadi, nami ngiyakuthanda ukuthi wena nje uyicuphanga ikhaya. La mfahla sihamba nayo zona uyaceba noyizofika kashe ekhaya. Mani nawe mami ngiyakuzwa konke lokho okushoyo ukuthi uyangithanda. Uthando enginalo fona lilinganiseni nalutho. Ayibo, andle ngiyazithi amadoda yazini mami. Kusasa esikoleni kumele bathi impilo my register lapho kweyakhe inhliziyo. Phela ngivuke ngesiqubu la. Awu madoda imali endala edubhayo ngomoya. Oh dad. Ya ndoda, zama ukwenza njani? Zama ukubaleka uma ubona mina. Hayibo, angibaleki mina. Bothi wenzani pho? Hayi mase kumele ngitshele wena ukuthi ngenzeni ngomzimba wami. Ntshebe uyadelela lo uyamuzwa kodwa. Hayi kahle Nkosi. Awuhlangene nale nto awubayeke wena bobabili benza into yabo awuhlangene wena. Ayi wena sengithulile Ram. Uzohudula phansi mina la etsheleni ngezinqa mfana ungalingi ungijwayele. Yaxolisana baba. Bafethu, sihleli ukwebhana la. Nangu singayo. Khuluma ndoda. Hayibo, ngikhulume ngithini mina? Umngane onjani? Simhleli nawe esitolo. Siphuza i-drink kanti wena usitshaya emva endlebe utshele sisibethu. Hayibo ungazongihlanyela wena. Wena sisi wakho uyena wangisukela. Uthi wena wakushela? Uyena wangishela vele. Yebo. Oh, Ngishayelani nje mfethu? Uthi mngani? Ngishayelani? Uthi mngani? Uyena vele wangishela uyena. Usaphila? Nje uthini mfethu? Yini Hayibo. mfethu? Maficane ngiyeve ngifuna ukuthi ngize ngiphephe bese ngihlanganyela Hamba nonke. ngempela sigedlemba mfowethu. Hey. Ho. Madoda, yini manje? Baba, besivumelene nje ukuthi ngeke simshaye. Wena suwenzani manje? Awuwenzani vele wena? Uthi abanizanga yazi. Ubungeke umshaye sikhona. Singekho. Buzomshaya ngoba vele sikhona. Phela nithembe thina. Ngini thembe nani nina? Vele uthembe thina, bekumele ungasibiziwe sekuqaleni ukuba ungasithembile. Hayi madoda, musani ukuphikisana. Nibonile kodwa impama eshawa impama eshawa ntshebe la kuSikedlemba abafana bami. Lokhu ngineshawa uSikedlemba la ekhona. Akamfuni ngisho noma imbona uSisikantshebe. Abafana bami. Hayi, Ngempela ngenza make sure ukuthi yabo nje lapha angaphindi. Hey, hey, hey. hayi. Awukwazi ukushaya impama ngizokugcwalisela sana. Yabo sisi wakho ngifuna ukumshuda usemthusana. Ngifuna afike kini ngwazi ukuhamba sana. Jwayela kabi. wena. Nemuzwa, nembuzwa, nemuzwa, nemba kodwa kulungile. Sisi. Sisi.